Ngiyakhuleka ngithi bayede enhla nasezansi kuzona zonke izifunda ezikhona Nkosi yami. Angifisi lenkulumo engizoyithula ngihlanganise nokunye ngithi nje njengoba sibhekene thina sibancane kodwa silokhu sibhekana nezigigaba nezigameko esilokhu sizizwa kuthiwa emlandweni kwakwenzeka lokho. Njengamanje amakhosi kudlula abaholi phambi kwethu, kudlula abaholi behlula sizama impilo njenganamhlanje nje sikhothanyelwe inkosi umntwana wakwaPhindangene sithi nje alwehlanga lungehli abaduduzeke abomndeni yamakhosi nasendlunkulu. Nkosi yami siyazi ukuthi kuhamba kanjani endlunkulu nakhona kwaButhelezi. Siyakufisa ukuthi umoya kamntwana wakwaPhindangene ufuvuzela ukuthula esizweni, ufuvuzela intobeko phakathi kwabantu. Ekugcineni abantu begazi, ngiyangithi mina abantu begazi benganwephana, umuke wangena phakathi kwabo uwena ozolimala, uwena ozoba nenkinga. Bayokuphendukela bethi ake siqale sishayinane leli imbuka eselingene phakathi kwethu ebese thina siyosithela emfakweni sikhulume. Mina-ke vele angikholelwa ekuthenini kumele kube nemithombo ethembekile, angikholelwa kule nto yemithombo ethembekile. Kuthiwa kunemithombo ethembekile, angikholelwa kulona. Ngikholelwa mina entweni engisuke isikhathi esiningi engisuke ngiyibona ukuthi le ihamba kanje, le ihamba kanje ngokuhlala-ke namakhehla. Ngithi-ke nginjengenyanga umkhulu uKhoza ngithi Nkosi yami, inkosi umntwana wakwaPhindangene njengoba enomlando ongaka, akukho soka-ke lingenasici. Noma ubani uba nesici sakhe. Ungakujabuleli ukuthi kuthiwe umuntu omaziyo nosondelene naye akanaso isici, ngoba mhla wezwe isici sakhe uyohlubuka kuye. Ngesikhathi uhlubuka kuye ebese uyoqala into yakho engenaso isibusiso. Uyabo, ngiyangithi mina hlala ufukamela isici somholi wakho. Isici somholi wakho uyaye ukuthi uma kuthiwa ukuthi hayi mina noma ngingedwa ngiyakwazi ukuthi ngikhuleke kumholi wami enesici lese sisuke besipende kakhulu la ku social media. Lo ngabe ngakhulumani umntwana wakwaPhindangene siyakwazi umlando wakhe, kukhulunywa ngaye. Siyacela-ke bakwethu kwaPhindangene azobephelela amabutho kusasa nge-16 kuyobe nje Nkosi yami kuyotshalwa inkosi, kutshalwa inkosi yakithi, isiqhwaga sakithi ebese sethemba kakhulu. Bese mina-ke emaphejini amonke Mkhulu uKhoza ku TikTok, ubuhlebetho ngo-TV, Mkhulu uKhoza Dr. TLB emaphejini amonke nje. Ngiyangithi hey yayibo inakeni lento yokuthi mina ngicheme nabelaphi bendabuko. Ngimbonile umalume usimelile lapha kwaPhindangene waphatha nje inkomo ezintathu, wayothi ucela ukuthi amabutho kube khona ukuthi emva kokuviliyela enza yonke into awathi phela uma ebuya ebese exosha okuthile kuphina ogqokweni, hayi ngoba kungumbuso, hayi ngoba enza idili likamkhiphini, kodwa ubeyoxhasa. Prof 3 seconds. Siyabonga mfowethu, ngiyabonga, siyabonga malume, ngoba mina ngizalwe eMankwanyaneni. Njengoba ngithandwa kangaka mina, abantu bakwaNkwanyana bayathandwa. Buku Prof 3 seconds ukuthi uthandwa kangakanani. Mina nje ngithi ukuba negazi laseMankwanyaneni ikhona okungisizayo, ikhona okwenza ukuthi ngikwazi ukungena kalula kubantu. Ngingekho-ke lapho, ngiyabonga abantu basubscribe-ile sesino 1K kodwa sikho lapho. Leyo video sizophinde siyenze, sibonga okwamanje singisathi nje Nkosi yami, inkosi umntwana wakwaPhindangene asingalokhu manje simcokofija, simthuka simcokofija. Leso sikhathi siphelile. Noma ubani uzobhekana nezidalwa zakubo, noma ubani nawe ungangithuka mina namhlanje uthi ngiqola abantu, ngidla imali zabantu, kodwa uma sengifike emakhehleni akithi, ezalukazini zakithi, seyikhuluma zithi hayi wena kunje, izona eziyongehlulela. Wena uthola ukuthi ubusaselela emhlabeni, usenokwakho ukuhlalele kokuthi nawe mawehlulele, noma okanye mawehlulelwe.
asingabe sijwayele ukwehlulela abasaphila kuphi na emhlabeni. Ngike ngisho-ke mina-ke bengiyaye ngithi abaholi abakhulu esinabe e-KZN, inkosi uNyazi Lwezulu, awu nkosi yami madoda, sibe nesilo sakithi kwakhangela isilo sayithu isilo uMisuzulu, ebese siba nomntwana okwaphindangene, bese siba nomsholozi uNcamalala, ubaba uJacob Zuma owakwaba upresident wase-South Africa. Hayi mina labo baholi engimi ngabo manje-ke iguqile inkosi yakithi, inkosi yakithi madoda iguqile, iyatshalwa inkosi yakithi kwaphindangene kwaButhelezi. Sengisele-ke mina-ke sengisele nalabaholi-ke, Nkosi uNyazi Lwezulu, silo sakithi silo uMisuzulu, ubaba uMsholozi, labo baholi mina manje esengisele nabo, esengithi noma ngenza ukuthile, ngithi uma ngengashisa nje impepho bese ngithi hayibo nazi iqhwaga manje esesele nazo, izona sekumele manje zisipha amandla, izona esesibukela kuzo ukuthi lezi iqhwaga ziyinqoba kanjani zonke izinto ezibhekana nazo, ebese nathi sihamba siyocela siyokhuleka kuzo ukuthi hayibo akukhanye imsamo wethu, akukhanye yonke imsamo esiphila kuyo, nawe umsamo wakho uyokhanya. Noma ngathiwa ngithi mina abaholi bami wena uthembele kubo, kodwa mina ngoba ngithembele kulabaholi uyofika kumina izinto zakho zikhanye. Ngithi-ke Nkosi yami, umndeni wakwaButhelezi sizwe sonke sonkana sigubuzelwe ife elimnyama, kodwa ngelinye ilanga siyoyibona inhlansi iyosala indonsakusa isihola indlela, siyophuma isicela nkobe sisihola indlela. Ngiyathokoza bogogo nomkhulu, akukhanye kube kuhle, sizwe sakithi, Nkosi yakithi, siqhwaga sakithi kwaButhelezi, ngoba phela uma uphila emhlabeni uyindoda ube siqhwaga, uba namandla kini ukuthi hayi noma yini oyifunayo mawuyithole. Iqhwaga zakithi madoda ziyalala, iqhwaga zakithi ziyagoba, iqhwaga zakithi ziyaguqa. Siyethemba ukuthi ngelinye ilanga maze zisizalela ukuthi sibe njani na, nathi ngelinye ilanga asivuke sibe ziqhwaga, sibe namandla okulwa ngaso sonke isikhathi. Ngiyathokoza mntwana wakwaphindangene, ngiyathokoza indima oyidlalile esizweni, ngeke ngikhulume okunye, indima oyidlalile esizweni enhle, akukho soka lingenasici. Lokho okuhle akuhlale kuqhakaza ngaso sonke isikhathi, akuhlale kunjengembali. Okubi njengezingane zakho kufanele senze njani, sihlale phezulu kwathi. NeBhayibheli khona phela lithi khona umntwana wafihla ubuze bukayise. Thina singaba njani esivele sisuke sithi umntwana ubeyilokhu ungakufihla ubuze kukayise wakho, kukayise wesizwe. Umbuzo nje ngingishiya nawo. Ngiyathokoza.